mhlambe bangifisela bafuna ngibathinte. Oh bafuna bathinte. Mhlambe nakho akusiyona inkinga. Ungakwenza izinto ngabathinte. Hawu uma befisa vele umuntu engithande kude efisa ukuphinda yikuphi. Donsa abantu besifazane mhlambe bayafisa ukudonseka. Mhlambe bayafisa ukudonseka ngawa manje. Akusona inkinga futhi lokho singakwenza lapho. Shothi wathatha ikhwama nje. Ngathatha isikhwama sobuprofeti kwaZulu. KwaNdwandwe wanginenyanga umkhulu wami. Umkhulu wami uNdwandwe beyinyanga. Uthi thina sikwazi sindisiwe. Gqiqqiqe uzwide sengumprofeti. Gqiqqiqe uzwide useyala. Aningazi kahle ngqobeko. Shothi aningazi kahle. Wena ungibone kade ngawa. Wangibona ngikade ngawa wena. Mina kusindiswa ngakuyeka kudala yazi yazi into engayeke isusindiswa yini namanga nayibona ngiyeke yonke lento ngoba angizwani into enama ngaphakathi ngumuntu ofuna into yakhe iqonda ngakuyeka mina ndiyayingihlula ngoba ngangibathanda abantu besimame manje ngabothi ngizobonela laba abantu laba abasindisiwe uma mina ngizothanda besimame bona lokube ibambile ngapha yabona futhi ngakholwa nje kahle ngase ngaganwa kodwa ngithe sengiganiwe kwangihlula nje ukuthi ngibe nomfazi yabona labafazi zwethu balandwa amafutha awunamafutha anzima kakhulu ayangisiza ke ma ubona amafutha lo futhi ayangisiza amalanda abafazi amafutha yavela ukuthi la mafutha umuke wamthinta umuntu ayabesafuna ukuswethu nje nina manga nini impela kushiwo njalo lapha ePresident manje sizobabaza amafutha ukuthi kahle kahle nhlobona amafutha hey kahle nina namafutha njalo emhlabeni ingakho mina ngesiyena umholi webandla ngumprofeti ngithi mina ngiseka mfundisi angiseka bishop ngaphi nozonke lezi zinto lezi kuze ngaphazamiseki oh yeah